and siyacela futhi nabaholi bezwe kungadlalwa ngabantu kuze kubonakala. Siyayibuka lento le yama dockets. Siyayibuka le yama dockets. Afike asuswa kule team le ebedila no sopolitiki, ebedila nokubulawa kosopolitiki. Asuswa ayiswa national. Afika staka. Siyayibona futhi ibhidani yakhona. Siyayibona ibhidani abantu abazoni ingane. And akufanele abantu benze ilima baze babone ngoba la bedinwa khona. Kuyanyiwa. Kuyanyiwa la bedinwa khona. Uma kunecala elikhona, kuvula icase, kube ne docket, kuboshwa umuntu. Can you imagine mangathiwa wenza icala? Bese kuthiwa hayi ke ngoba khona abakusolayo ukuthi wenza icala, hayi ke akube ne commission. Angama ngama commission mangathiwa lento yokubopha isenziki, sevele kuthiwa kube ne commission makuthiwa wenza icala wena. Hayi khona othe kunabantu lana ababulela abantu nani ake kwenziwe i-commission sithole lezi insolo ezishiwoyo ngokuthi sibanibani wabulela abantu baba i-investigation into efunakala. Angiphathi makuthiwa icase iyavulwa siyabuka nje kodwa siyabuka into engisho abantu abazonile lento yama commission izohamba icike yama commission ngoba kunomthetho okhona uku-investigator if kunama matters akho. Awuyenzi into ekuzothi masiyenziwa womunye ingenzeki. Uma kuukuthi sekumele kube nomthetho manje owokuthi makukhona ama allegations akhona akuvula i-commission awume lo mthetho ukuthi manje sekusetshenzwa ngama commission. Kodwa nje as far as I know, ukuthi once kwaba nama allegations athi kunobugebengu ufuna kuvula icase. Makuvula icase mase kwenziwa investigation. Mase kuboshwa umuntu. Mayisiya court icase. I-court yo decide lo muntu oboshiwe uyazi noma akazi yini. Finish. Siyabuka. Kodwa ngithi sibona siyabuka mase siyathola. Sithula futhi ngamabomu. Kodwa hayi ukuthi asibone. Hayi asibone. Hayi ukuthi asibone. Akufanele umuntu bese emandleni asebenzisa amandla akhe wrong. Siyabuka. Into ebuyihluphi le yepolitiki. Ngopolitiki idlalwe iziphume esipoliweni.